Bafowethu imadlanga isiprosponiwe futhi namhlanje ngenxa kaBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi kube ukuthi uyagula futhi naye amangake lawo abuhlaza. uBrown Mokgotsi uqamba amanga abuhlaza. Fakana ejele lento sikhathele lemkhovu bafowethu ezigebengu. Fakana ejele lezi ipayi lezi ezikhohlakele. uBrown Mokgotsi akasayi manje kumadlanga. So kwadinga ukuthi postpone imadlanga today. No. Engase senthatha advantage manje. Bophani labo dloti laba sikhathele lemkhovu le elokhe yenza ukukhohlakala. Bophani lezi impimpi zezipayi ezenza ukuthi zama informer, zizenza uzaba intelligence. What a hell of intelligence. Kufuneka uye kwi-commission Brown Mokgotsi wena uyi kwi-commission. Usho ukuthi ungayi uzoqamba amanga ukuthi uyagula phethwe yini phethwe kusa sikhohlakala intini bophani lezi zinto amadlanga bophani lezi zinto lezi bophani kunento ekuthiwa i-contempt. Sebenzisani lelo gama ke lelithi contempt. Ilonga ibamba lapho ukuthi kunento ekuthiwa i-contempt. Angazi contempt of what ukuthi ningakwazi ukuthi nizibophele without no trial. Sebenzisani lo doti lo bophani kuBrown Mokgotsi lo Nkosiyadelela. Wenganza kwethu ningakhohlwa abafowethu ukuthi i-information iyona sifunayo. We need information bafowethu. I-information ningayideleli, i-information ningayithathi kancane. Uma kunolwazi onalo oza bafowethu uzosazisa. We need information. Ngathi kinina last week into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Yabona bafowethu, everything that you don't know is bigger than you. Into nje, if there's something that you don't know, you must know that thing is bigger than you. So we need information. Get more information as you can. Le information bese siyayisabalalisa kubantu bafowethu abafowethu abasemakhaya badinga ukuyazi information bayakwazi ukuthenga idatha balalele abafowethu abakuphi nakuphi bayidinga ukuzwa information. Uma uthola information ungakudeleli ukuthi uthola information, letha leyo information si spread sihambise kubantu abantu bakithi. I-information ke nje inganza kwethu siyidinga ngempela nje angifuni unikhohlisa yabo. Siyidinga ngempela information. Angifuni ukunikhohlisa. So uma kuna information onalo ulwazi salidinga. Ayikho into esidinga njengokwazi ukuthi njengamanje kwenzakalani. Ayikho into esidinga njengokwazi ukuthi njengoba nje manje kunamabhomu eqhuma ko-Ukraine ko-Iran ko-Israel sizo affecteka kuphi si-country. Seyidinga information inganza kwethu onayo information akasazisi. Wena onganayo information obonda uyidingi, please musu ukungena uzosiphazamisa. Musu ukuzophazamisa abantu abazosinikeza information uqhamuka noma account abizwa ngo-user ubhala inonsense uhlekise ube against ugxeke udelele. Please siyayidinga information, siyadinga ukwazi bafowethu ukuthi kwenzakalani kulelizwe lethu elingaka. Yabona asizukuthula wenganza kwethu sizoqhubeka information siveze. Information ngabe inhle ngabe imbi sizodinga ukuthi siveze information. Kodwa abangabi khona abantu abazosdisturba enganza kwethu ngoba amadata ethu lawa amadata ethu lawa sikhokha imali yethu ukuthi sikhulume lezi ndaba. Imali yethu asixhasiwe asiyibolekiwe inganza kwethu. So asizeni ke siphume emphakathini awudingi ukukhokhela TV license, awudingi ukukhokhela lutho, thina sizokhipha information. Nawe nganza kwethu makukhona kwaziyo veza la sivele ngeinformation. Vela nawe ngolimi lwakho. Keep information ngeSitswana, keep information ngeSpedi, keep information ngeSxhosa, keep information ngeSizulu, keep information ngeSindebele, keep information ngeSitswana, keep information ngeSishangane. Ukhiphe information bafowethu ngeSwahili. Akuzothi keep information ngeSfrench. Keep ulwazi ngeSfrench, keep ulwazi ngeSizulu, ukhiphe ulwazi ngayo yonke i-language esingayisebenzisa. Khipha i-information. Khona abakhipha ulwazi ngeSingisi nokhipha ulwazi ngeSibhunu noma khiphani information. Ngoba into ongayazi inkulu kunawe, lethani ulwazi abafowethu. Lento nje ongayazi hlale wazi inkulu nawe. Mina angikwazi ukuhlala ngingafuni ukwazi lutho. Uma sekukhona okuncane sengikutholile ngizokucobelela nami ngizowakhipha amanqampunqampu. Everything that you don't know is very dangerous
and it's bigger than you. Kodwa into mawuyazi ayiyona ingozi kuwena lonto leyo. Futhi ayisenkulu kuna ngoba usuyazi ngawo. Usuzobheka amacebo ukuthi udila kanjani. Noma ngathiwa odokotela mase bekutshela indoda unesifo esingaka, ungapheniki. Yabo? Because usuzonikezwe imishanguzo ukuthi uzophila kanjani. Yabo? Noma ngabe isiphi isifo abasishoyo kodwa usunolwazi. But ikuba ubungazi ibiyingozi lonto kunawe futhi ibinkulu lonto kunawe ibizokudestroya ngoba usuyazi ngeke sakudestroy. We need the information. What you don't know is bigger than you. Keep that in your mind.